nginibingelele nginamukele kwi-Reactive on Stories. Ngihleli nomfowethu la, ngisebenzisa ifoni ukushutha, ikhamera ngiyiphethe. Ngenzela ukuthi ningabe senithi hawu le quality lena kwenzakalani. Mfowethu uyaphila? Yeah, ngiyaphila futhi ngezwe uwe. No, ngiyaphila nami. Isitori sakho sinzima. Uthoma ungifonela ungitshela ngaso. Ngaba noyibuzo ku-120 ukuthi ngabe le nkinga le obhekene nayo isimiso kanjani ukuthi ngifake la. Mina vele ngijwayele ngiyakwazi ukumemeza mina yabo. Yeah. Ngiyakwazi ukukhumbula ikhamera. So mfowethu ngifuna ungiqale eqaleni ke ekukhuleni kwakho ekujoyineni isatanism. Yeah. Lento leyo siyisizwa abantu beyisho. Ngicela singazi ukuthi into yangampela yini. Yeah. Okay, awuthathe usibeke. Ukukhula kwami ngikhulele endaweni yaseMawutana. Enanda eMawutana. Kusho ukuthi ke besihlala nomndeni, ngihlala noma ugogo nomkhulu nomalume. Kusho ukuthi ngesimo somakhelwane kwaba khona ungazwani ke kwabangwa indawo. Sasagcina sifudukele endaweni yaseMzinyathi. Okay. Ekhaya umndeni ngaleso sikhathi ubuyixakekele futhi kakhulu. Ngoba noma ubebambeke noma ke isikole engeke ize ngisisho engahamba ngayo kusona. Kodwa udaba abantu basenanda bayalazi ngoba ngumuntu owaziwayo kakhulu. Okay. Ngafunda kulesi sikole ngenza ugrade 3. Ngaya futhi ka grade 4. La ngafika ngahlangana khona nalo thisha owesifazane. Sahlala ke ngafunda ngithi uma ngifunda wayesethi uSisi ngaqhubeka ngifuna ukudumisa imoto ngifuna ukuvula iwindi. Wayesethi ke uSisi uthisha lo owayengifundisa ngifuna abantu abazoba amasosha. Wayesethi ngizoyikhethela bona kusasa nje ngifuna ukuthi ngibe nabantu abazoba amasosha. Ngahlala kuthe kusuka uMessi ngakusasa wayesengikhomba wayesethi wena nawe wasikhomba nje sababaningi ngoba kulesa sikole kunamagumbi ama office othisha. Wasithatha ke luthisha wasifaka e-office lakhe. Mesifake e-office lakhe wathi inina enizoba amasosha. Hayi sangabi nankinga kunamafutha agcoba wona la ephungweni. Uma sigcoba lamafutha ngiyakhumbula ukuthi angibangisazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngaphapha mase ngivuka. Uma ngivuka khona ngiyeza ukuthi umzimba wami awukho right. Kodwa but nesikole sesiphumile lento yenzeke ngingakabi na break. Kusho ukuthi besisithi isikhathi ehlelele lapha ngoba tibo 4. Ngivuke mangivuka nezingane seziyaphuma uthisha ke athi uthisha asibize asiyale athi bantu bami mani ngasondela uNkulunkulu nje zonke izinto zenu zohamba kahle. Imake lo thisha lo kade ethi kufanele amasosha akhe. Yebo. Okay. Mani ngasondela uNkulunkulu ngoba ubeyathandaza lo mem hayi indaba yokudlala. Sangabi nankinga ke sahlala ke ngahamba ngayo ekhaya ngithi uma ngifika ekhaya ngalobo busuku lobo umphefumulo wami wahlukana nenyama. Uma uphuma umphefumulo wami kwangathi indawo ngoba wathi uma uphuma kwangathi ngisemotweni. Uma ngihamba phathi njoba ngisemotweni nje ngiphambana namabhokisi. Khona lapho ngilele mina njalo ngaleso sikhathi. Phambana namabhokisi thela imakhona le moto imoto nje impela. Kwase kuvuleka uma kuvuleka ibhokisi. Uma kuvuleka kunendlu emiso kwethuna lapha. Ngene kulendlu mangithi nangi lo thisha ukhona. And lo thisha umuntu o right vele empilweni ngoba mangibuka izinga kulona nangemoto ayihamba ngalo ngingafanele ukuthi angabe uthisha lo ngoba umuntu o right empilweni onayo yonke into. Bakhona la nale genge le ikhona la. And lapha na bhuti akukhulunywa ulimi lo lesilikhuluma la. Lapha kukhulunywa inkulumo yakhona iba yinamba. Okay. Inkulumo yalapha kuba yinombolo akubi lolimi olujwa. Kodwa but masilapha siya understandana futhi sizwana.
laphana kunamantombazane mahle angathi unodoli amantombazane avutha umlilo emakhanda. Kunabantu futhi laphana abagqoke ingubo ezimnyama but bamathambo. Baphetheni njengasema restaurant neyinkomishi neluntundu ibhodlela engathi lichampagne kodwa but khona kunegazi ngoba kubomvu. Hayi yabona inzima leyanto. Basithatha labantu babethatha sadliswa impethu. Khona lapha kunebhodo elinempethu, khona nemphongolo kaKhonkolo onegazi. Saphakelwa impethu sazidla kodwa besinalokho sayibuka kodwa mazidla izimnandi ngenye indlela. Maqede sinikwe leli gazi leli siliphuze. Ukuphuzeni kwethu sithathe sihambe siyobhabhathisa. Ngitshela ukuthi ngavuka ekuseni ngikhathele ibhadi. Into indlela engangikhathela okungawukuthi angikwazanga futhi ukuya esikoleni. Ngathi nje mabethu hawo ngiyingane esikoleni ngathi angikho right, ngabe umuntu ogulayo. But ngabuza ukuthi ngisho lento noma ngingayisho. Hayi ngathi ngithi angithule. Lalo usulandela ngahamba ngaye esikoleni. Hayi uma ngifika esikoleni izingane zingithanda ngenye indlela. Hayibo nayo le genge le. Hayibo izingane ziyasithanda. Hayibo phiwa imali. Yabona imali bengayisweli lapha. Izingane zipha imali ngiyangithanda. Hawu asithandwa kangaka. Lo meme uyashumayela ke. Wayesesiqoka wathi thina sobaba prophet bakhe. Hayi sangabe nankingi. Ngoba ingane miphethwe ikhanda ubeyithandazela iphila impela. Miphethwe ikhanda. Noma besikwazi ngoba bese nginale spirit bese sikhona kuthina. Ngoba bese ngikwazi mina nje bese ngikwazi ukubona inkinga yomunye umuntu ukuthi usibani unenkinga ukuthi kanje. Ngikwazi ukubona yonke inkinga yakho up to Z. Lapho ke imali izingane ziyanikela, inikela kuthina ingane. Imali asiswele imali masithola sihamba siyoyidla. Then kwahamba isikhathi kwaba nezwi elikhulumayo. Kuthina yathi lento eyenzekalayo makube imfihlo yami nomunye nayo le genge le. Hayi kulungile, hayi samnankinga ngoba siyabona izinto zisihambela kahle siyathanda. Le genge le usho le u4. Yebo. Yanikwa imali izingane. Hayibo sengiyakwazi nokuthi ngihambe ngoba mina u5000 ngaqala ukuphatha ngimfundi primary. Ingane ongawukuthi ingane bezikhipha yonke imali zenzele thina sinike even ngisho nemphako yazo. Sidle. Yabona futhi lapha bengangibona ngathi nguNkulunkulu ngoba ngangihlezi ngihamba nesixuku seingane even noma ngoba zaziba khona ke ingane zaziba nomona. Kodwa lezi engihlala ngihamba nazo zazingiprotecta ngenye indlela ongawukuthi zazingilwela ngiphathela ubhaka yonke lonto. Kwahamba isikhathi kwagcina sikufika abantu esikoleni. Abantu abanenkinga. Yabo. Kuba lo thisha lokushuthi vele umuntu osiza abantu. Kodwa but le spirit esebenza ngayo ispirit sobumnyama kodwa sisebenzisa igama lika Jesu. Siyibona inkinga yomuntu injengoba injalo simsize simxazululele inkinga yakhe. Kwesinye isikhathi ngoba besikwazi ukukhuluma nama spirit lawa suke kuthina ukuthi no mhlambe ngifike ngimtshela umuntu ukuthi lalela ke bengikwazi ukubona into esiyenzekile empilweni yomuntu. Kodwa but bengiye ngimtshela umuntu kusuka ekhanda lami ukuthi kuzoba nesikhathi kuzohamba kwenze ku1 no2 no3 no4. Then mina ngiyazi mase ngilele ukuthi uzophuma umphefumulo ngifike ngikhulume nawo ama spirit ukuthi kunomuntu othile kanje engikhulume naye kanje. Lama spirit azohamba lento afika yenze njengoba kade ngishilo. Then umuntu abuye athi yazi lento ishilo yenzekile kanti mina ngiyazi ukuthi mina kunama spirit engiwathumelile. Hayi ukuthi kusenjalo qhubeka njalo ngoba futhi eziningi impihlo engibuleleke zona ngikuleyanto. Ngoba uyazi ukuthi phansi kolwandle kunomuzi ongaphansi kolwandle ngoba umphefumulo wami bukwazi ukuhamba uye phansi kolwandle. Ngoba igama loNkulunkulu walapha uBaphomet. Igama lakhe mase then iqueen yakhona uLilith. Then inkosana yakhe uBaphomet uDagon ugama layo.
ihlalaphi yona ihlala ngaphansi kolwandle, ekujuleni kolwandle, ekugcineni kolwandle. And luyamuzi muhle ngokuseqopheleni eliphezulu okungawukuthi awukho umuzi la emhlabeni ufika kuleya level yaluyamuzi. And lapha kunamadolobha. Laphana kunabantu abade ubude balaba abantu amabhilidi aseThekwini mancane. Ngoba kusekujuleni kolwandle nje impela kunabantu lapha abaphilayo. Then uDaigoni umuntu owufish oyimamedi okhafula umlilo. Bakhona nabanye babefundisi engibaziyo kuma social media abakhonza yona leya nkosana le ethi uDaigoni. Ngoba baningi futhi nabaculi ebese sikwazi ukuthi sihlangana nabo emkhathini engeke ngibashe engibaziyo. Uthe ukuhamba kwesikhathi nasekhaya abantu bayabona ekhaya uma ukuthi hayibo izinto zingihambela kahle mina. Ngithathaphi imali yokuthenga ingubo? Ifoni bengenayo, ngithathaphi imali yokuthenga ifoni? Hayi ugogo ngelinye ilanga ngahamba aya esikoleni. Mhlanhla liyafica lo thisha, hayi lo thisha amtshela ukuthi hayibo uyazi ukuthi isosha leli umprofeti kaNkulunkulu. Hayi ugogo athi hayi angiyazi mina lo. Kanti ngaleso sikhathi uma benogogo ngoba ugogo umuntu owaziyo. Uyabazi futhi nabantu. Kunento abebeyizama ingaphumeleli. Bezama ingaphumeleli lento. Ushuthi ke ugogo wazi wabona ukuthi no lento mina engikuyona. Kushuthi ugogo wahamba waye umuntu lo waya kuyena bathola ukuthi mina ngijoyine iSatanism. Ngoba futhi ngikuyona lento benginenhlelo esasiyiplanile namadimoni akhona lapha emkhathini. Ngoba amagodazi alapha maningi. Kunenye nje igodazi yakhona igama layo siyaqoka ngazi noma ngalisho noma ngangalisho. Igama leli brand Nike. Kunegodazi ekuthiwa Nike lapha. Okuyigodazi obekuyi ukuthi uma kunezimpi ezithile mhlambe sibhekana nazo sibiza igama layo sikhuleke kuyo. Ngoba ziningi izinto engibuleleke kuzona lapha ziningi izinto engazisho engizaziyo nesystem yokuphila ukuthi isebenza kanjani icontrolwa kanjani lapha ngiyakwazi lokho up to Z. Ngoba ngiyakhumbula ogogo behambile. Bathi behambile kwashi beyinkonzweni futhi ngathi ngilele mina ngaleso sikhathi sayibona ngihamba sesidlulela kwenye level ngoba isikhathi sidlulela kwenye level nemali iyakhula. Sidlulela kwenye level nemali iyakhula ngoba 10,000 bese nguphatha 15,000 ngiphatha imali njengemali lapho ngengane ngincane. Lo thisha vele sinemfihlo esinazo ezenzayo ezaziyo thina. Esikoleni siba abantu abamsulwa yabo. Ebusuku ngiyakhumbula nje ngoba ogogo wayenkonzeni kanti ngaleso sikhathi sedlulela kule level ukuthi sefast destroy. Mangithi inhlahawu lento yenzeka emoyeni hawu nabo ogogo ibona but babe sevenini ebuza. Ngifike ngingene phakathi kwabo but abangiboni kodwa nje ungathi bayangibona mahlili kodwa nje abangiboni yabona hayi no abangiboni labantu. Ngoba ingitsheleke lento ukuthi ukuze le moto iginqike kumele ngiphakamise izandla ngithi nangempela ngahamba yasho ukuthi angiphakamise athi uma ngiphakamisa imoto yaphenduka yaginqa lesikhathi yaba iminute leyana ngasuka mina ngabisabikho lapho yaginqika imoto nhlanhla le yakushonanga muntu. Kasadlulela kwenye indawo sadlulele endaweni eziningi nasemathaveni sifike sidestroy sasifike siphakamisa izandla mase saphakamisa izandla kanje kunespirit esisalayo esizosala sidestroy then sahamba. Ngisimo sokuthi sasinenhlelo vele sasiyiplanile ukuthi lezi zazisitshela ukuthi njoba sinyukela kulama level kanje sigcina sisama multi-millionaire and siyabona futhi ukuthi kuyalapha. Kanti kugogo kushuthi bahamba bayothola la bathola khona ukuthi no mina nginento engikuyona. Ngoba ngiyakhumbula ngabizela umhlangano nje kwabiza uma nomalume kwabiza umuntu hawo lento ngoba futhi nasekhaya nenye into eyajampisa ukuthi ekhaya bese kunokufika abantu
bethi bazongibona bezofuna usizo kumina, bezoshiya futhi imali enjengemali labo bantu. Mhlawumbe umuntu unenkinga ethile, ingane noma unenkinga ethile, egcikwe nhlushwa into ethile, afike kumina, angifike ngithandaze nje kuphela, ngimtshela ukuthi kuzokwenza ukuthi nokuthi nokuthi. Mina ebusuku ngiyazi ngizokhuluma nama-spirit ami ukuthi no, ngithe hambanini nifike nenze kanje kanje. Leyo nto bayoyenza njengoba hayi kuthena-ke yabona ngathi mafika lo muntu bangiphalazisa, bangenza yonke into, kunezinto ababengijoja ngazo, ngagqunyiswa, ngaphalaziswa, kwathiwa ngikhishwa lento elangimina. Wathi ugogo wena unesathane ezimu, ufuna ukusibulala la ekhaya, ileyo vele inhloso yakho. Hey, ngithuleke nami, ngempela lo muntu wakwazi ukuyinqoba lento yaphuma, ngoba ukuphuma kwayo lento yaphuma kabuhlungu bhuti, ngifuna ukuqamba amanga. Yabona loba buhlungu akungibazi ubuhlungu nje lento uma iphuma, ngoba wangathi yinto vele bekumina, wangathi iphuma umphefumulo, yahlephuka nje kabuhlungu iphuma kumina leyana. Then emva kwalokho ngashawa isiyezi, ngicathi 3 days ngingekho nje right, namandla engekho kahle. Ngaqhubeka ngayi mangiye esikoleni, shuthi nothisha naye ngoba vele uyabona, wabona ukuthi vele sebengikhiphile, waqala wangabe sangithatha serious. Zaqala iy'ngane, zahlehla kumina, zafokhasa kule 3 le. Heyibo, izinto zangibhedela, izinto zangibhedela. Kanti ngaleso sikhathi uma naye vele kushuthi ubeyizama lento yena yokuthwala, ingaphumeleli, ivinjwa ilento le engangikuyona. Ngoba uma kwathi nje kuhamba kwesikhathi ngabona impilo kama iyaqala iyashintsha, wathola umyeni onemali, onothile. Kusho ukuthi ngoba ngithola yona leya ndoda leya eyayifikile izongikhipha ukuthi uye lento nje something, ngoba ngiyakhumbula lapha ngagcatshwa ngenziwa konke, kwathiwa no, phumelele kwahlatshwa ney'nkukhu, kwayiwa emfuleni, kwakhulunywa, kwathiwa miyekeni umfana. Yabona nje saqala isimo esikoleni, wave wabheda esikoleni lokho okokuthi avele ngadoma ngisho nasey'fundweni. Kanti izintombi zami behamba kahle ngoba lezi zinto bezingitshela, ngoba mhlawumbe bengihlakaniphile, le ama-spirit abengitshela ukuthi kuthisha uma ebuze athi pendula uthi, and futhi into ekuzoba yiyona. Ke umana-ke ngabo wathola umyeni o-right empilweni, izinto ayihambi kahle kumina. Ngaqhubeka ngabekezela, ngaqhubeka laba futhi baqhubeka nayo yonke lento le, ngoba ngiyakhumbula sesizophuma, babeqhubeka bekuyona lento. Ngaphuma ngaya esinye isikole futhi lapha eNandi esingasemtshebhini, ngafike ngafunda khona. Indaba-ke yonakalaphi, kunentombazane engathandana nayo, saxabana, ngagcina sengiyibeka isandla yabo, ngagcina ngisiyeka-ke isikole kanjalo ngoba vele ngangizoxoshwa. Ngasiyeka isikole, ngasebenza ngisho isicapha eMatabidula. Kwahamba isikhathi, kwagula umkhulu-ke wagula-ke, waze wadlula-ke emhlabeni, ngoba umkhulu impilo yakhe ayizange ibe yinhle from suka eMawoti, wavaleka amehlo, wangabe sakwazi ukuhamba. Kusho ukuthi-ke waba nesifo sokudlikiza, wahlala 3 weeks eKhingedwana. Umkhulu-ke wasewadlula emhlabeni, samngcwaba, sambeka. Uma leso sikhathi vele impilo yakhe isishintshile, isi-right, ngoba nje wathola umyeni o-right, o-rich, onemali. Baqhubeka. Impilo ngabona izinto ayisangihambeli kahle, ngafuna amatoho, ngashaya icapha. Ngagcina sengiphuma ekhaya ngoba vele uma bengasanginakile sengiyinto engiyilutho uyena, esengisho ngamagama, engisho ukuthi uzalwa isigebengu, umgodoyi, ubaba wakhe akaza konje, engisho ngamagama njalo. Ngaze ngagcina sengiphuma, into yangikhipha ekhaya kakhulu igama lokuthi ngabulala umkhulu ngalesathazi engangiyijoyinile. Kanti umkhulu udlule emhlabeni, angisekho mina kulento. Ngaphuma ekhaya ngahlala komakhelwane, ugogo wayikhuluma lento komakhelwane, kwaphoqa ukuthi ngisuke eMzinyathi ngayo endaweni yakaMthetho, khona indawo ekuthiwa kaMthetho, la ngafike ngahlala khona. Kwathi kusuka lapho ngathi ngiyezwa kwathiwa ngiyafunwa, ngizwa ngey'ngane,
kuthiwa ngiyafuna ngintshontshe i-TV ekhaya, ngantshontsha ifoni, ngantshontsha nemali. Hawu kanjani na? Kushiwo njalo kodwa nje uyafuna. Hayi ngimtshela umama la ngangihlala khona ukuthi hey nakho senginenkinga kanje kuthiwa kuwukuthi ngihlale. Athi omunye ubaba omakhelwane kuleyo kanjani mhlambe sike siyozwa ukuthi yini yabo, ngoba ubaleka bawubona ukuthi kushuthi uyenzile lento ubaleka, kanti asike siye nawe uqunga isibini bazobona ukuthi awuyenzanga lento. Sahamba ke, hayi masifika ekhaya kwathiwa no, lo mfana wahamba la ekhaya ngoba akezwa akalaleli ukhohlakele kwashiwo izinto eziningi. Aqhubeka ke ubaba uNdlovu wayesethi ngoba umntwana owenu nithi nifuna ukukhuluma naye nizomshiya nani. Hawu lo muntu useyangidayisa futhi. Kwafonelwa abantu khona lapho ababeba u4 ubhuti abathathu intombi umuntu osifazane oyedwa. Angishawanga kanje ibhuti ngalelo langa. Nansi imvimbi yona le. Imvimbo leyona. Emini la ngashawa kwathiwa indaba ngezwe ngihambeleni la ekhaya. Hawu akuseyona lento lezinto lezi bekuthiwa ilahlekile. Ngathathwa ngathelwa ngamanzi ngagundwa inwele. Yakhumbula inwele zami zathathwa zafakwa plastic. Uma ngambona ngawamamehlo wayithatha wayifaka isikhwameni sakhe lesiguchi, wayifaka lapho ke ngishayiwe ngavalelwa endlini. Uma wabanika imali abantu ababengishaya. Ugogo zalo uma ukhona njalo kwenzeka lento ukhona, nezinye izihlobo zasemndenini ikhona. Uma lapha ekhaya bakhothama kuyena vele, uyena vele unemali ngaphezulu kwabo bonke, so bavuma yonke into vele ayishoyo. Umana ke bamnika wabanika imali labantu bahamba labantu, bathi uma behamba labantu ngahlala nginjalo ngiseyinhlungweni bangenzela iparish kwangadleka ngoba ngangishawe nangesiduni sesibhamu, ngalaliswa kanje bangigcoba bagibela phezu kwami bangigcoba kucima umoya. Kusuka emva kwalokho ke sekwenziwa konke ngahlala endlini nhlanhla leyo, kanti angazi ukuthi umnyango bawukhohlwa kanjani ukukhiya ngoba ngathi mangithi hawu umnyango uvuliwe ngaphuma. Uma ngiphuma ngabaleka indawo ekuthiwa isenyoni esikepini, ngahlala khona nginjalo. Khona umndeni wafika wangamukela, angazi umuntu nakhona ngangilahlela, kanti bazofika bangamukela bahlala nami ngoba ngahlala 2 months lapha. Kwaphoqa futhi ukuthi ngihamba ngoba indaba yayisifika nangasenyoni ngoba kunemoto yayisiphumile ingifuna. Naku Facebook ngezwe ngengane ukuthi ngiyafuna kodwa ngifuna as umuntu oyisigebengu ntshontshile. Ngathola imali ngase ngibalekela khona kaMaphumulo ehlobeni. Mangifikele ehlobeni abali kamalume kama, mangifika nakhona bafike bathi ngesikwazi ukwamukela ngoba thina sila emahlabathini sasuka kaMaphumulo. Uma wakho wayihubha ngebhanga efuna ukusibulala, kusho umalumekazi kama ingane zami ayiphumeleli truma wakho, siyazi ukuthi uma wakho wathwala. Siyathuka ke nje uma sekuwukuthi uma wakho usejikela kwanawe kuzala. Ngasho ukuthi kubuhlungu kwakhe walikhipha igama lokuthi akangizali kubangani bakhe. Ngangikhona futhi ngilalele ngakabi zonke lengcushunqushu. Ngasuka ke ngahlala ke lezo luntunsukwana khona lapha. Ngasuka ngase ngithatha umunye umama khona lapho umakhelwane. Lento ke yenzeke kulonyaka lo odlule uqala yonke lento engishoyo. Hayi ngahlala ke kulo mama wangamukela lo mama, wathi nami ngashonelwa izingane kodwa nginabo abazukulu, kodwa isimo sokuthi ngiyasebenza emhlanga umuzi wami awuhlali umuntu, ngicela uhlale la ekhaya ugade leli khaya. Ngahlala the mase ngihlili kwasho ukuthi ke ngahlala nje impela from kuze kube kuzo zonke lezi ngifuna ngithe ngisahleli ngiyazama ke futhi njalo nami ngiyasebenza khona lapha. Abantu badlala ngami, ngakho izindlu nabantu ngibalele mase kufa ngikhokhelwa angikhokhelwa. Angabona ukuthi impilo yami manje ithanda ukuba nzima. Ngena ku Facebook
yazi bhuti okubuhlungu kakhulu kunako konke yabo umfowethu omunye engaluntunjana naye esajoyina naye lento unemali manje was very rich wathi ngibheka isithombe sakhe unemali manje insizwa le ngaluntunjana nayo ufuna ukukhombisa ngithola ababathathu insizwa labo ababe bathathu inemali nayo lensizwa ihlala eGoli manje hlala eGoli manje insizwa le sasiluntu angithi bona abazange baphuma baqhubeka futhi sebekulesi stage lesi sokuba ama-monthly millionaire njengoba kwakushiwo ukuthi njengoba ikhulu waze wayeka ngisho isikole unemali u-right ngambona ku-Facebook angithi hawu lona-ke umali yena mana-ke lo uhlala imhlanga unomuzi emhlanga elalusha ngibona ufake iphandla ngapha nangapha yibo le phandla ivuselela unyaka nonyaka insizwa hawu ngiyibona lensizwa hawu lensizwa sinemali kanje hayi ngizame-ke ku-Facebook ukuyithola ngithi ngeke ngiyabuyela egemini hayi ngimbhalele lutho imessage angayiboni ngizokwenza njani-ke manje ngivele ngenze i-research ku-Google ngithole umuntu othi naye yajoyina sithi ngeke ngibuyela mina khona ngoba kubuhlungu ekhaya ngathi mangigunda bangitshela bathi uyihamba uyiqede zonke inyanga ekhona la eSouth Africa ngeke uze uphumelele manje nalokho kuyavuka futhi kumina ukuthi lo muntu engathi ngathi ngeke ngiyabuyela egemini ngenze i-research nalokho ukuthi khona nama-scam umuntu avela akufuna imali engaka ungenayo ufuna yona le mali le ngatholana nomunye usisi ngamchazela isitori sami sisi ngifisa ukubuyela ngaye ngaba kuyona phambilini wathi angisho ikhodi yami ngoba namanje ngisayikhumbula ngayisho ikhodi yami yasemkhathini wathi okay ngathi but anginayo imali wathi lo sisi no relax ngizokufakela imali kwinsizwa engiyithembayo-ke ngathi mfowethu ngoba nginayo i-bank account ngicela ungibole ukufaka imali kwilontonja yakho khona umuntu ozongifakela imali ngumsebenzi engiwutholile ngala eGoli wathi hayi okay ufaka lo sisi ngempela u-1000 ufaka hayi ngathi ngiyagibela ngayi-Durban Station ngafika ngagibela waseGoli angikwazi lapho ngiqala ukuwe lento yenzeke kulo nyaka sekuDisemba lento engikhuluma ngayo yenze ngo-October December lapho last year shothi yebo sekuzoba uJanuary hayi ngithi ngeke ngiyabuyela manje egemini nami-ke nginayo leyo nto ukuthi hayi ngisiza phela umuntu nawe ufaka le mali futhi hayi ngithi ngeke ngigibele ngihambe ngimfonele and uyafona-ke futhi lokho engifonela ngibuza ukuthi usukile hayi ngiyabona ukuthi awu-serious lo sisi ngifike-ke eDurban Station ngagibela ibhasi ka-9 safika ekuseni lapha ngabo-6 ePark Station ngale eJohannesburg ngimtshela sengiseJohannesburg athi angifuna amateksi ayeSandton hayi ngifike-ke ngigibele-ke ngiyithole iteksi ngabuza bangikhombisa hayi ngigibele afika kahle lo sisi ngithi hayi sengifikile-ke eSandton ngizokwehlaphi athi ngithi ngicela ukwehla ku-Rivonia Street hayi ngithi hayi kulungile imtshela udriver hayi angehlile hayi ngilinde imfonele kusisi athi sabhizi kancane ngicela ngimlinde kodwa yena uyeza hayi ngimlinde nangempela wafika ngey'khathi zabo-3 hayi afika usisi aqhamuka usisi afika angifonela athi ngakuphi athi ngaku-Rivonia kanti kushuthi umgwaqo we-Rivonia wonke khona nongezansi athi ngikulo layini ongezansi ithi mina kulo layini ongaphezulu ngakule nkampani ekuthiwa uFar edayisa iy'moto angalapho athi hayi ima lapho-ke ngiyeza ngiyanyuka hayi afika yibo manje lo sisi uhamba nge-X6 hayibo usisi ufake namathathu mpofu right hayi nami ngibe nethemba ngisho ukuthi hayi ngiyabuyela-ke manje egemini nami nginalelo themba ngigibele kunendawo thizeni esangena khona safike sathenga ukudla athi sithenga ukudla wathi ngizofika ngilontunja kwakhe then-ke mase ngihambisa-ke ethempelini elikhulu abuthi bengingakaze ngathi hayi bengingakazi phela lento angisayijoyine spiritually bengingakaze ngibe nawo wathi wathi lo sisi kuba khona ama-smart card akhona yonke leyo nto yabo but then manje-ke ngoba useke waba khona before
uyazazi vele izinto ey'ningi zokutholela amabhayibheli akhona then uzobona nje bazokuphatha kahle. Hhayi ngihambe nosisi sifike kwakhe muhle umuzi waloya sisi, ngoba even khona nama-Lamborghini egcekeni, nama-G63 nama-V-Class, unemali nosisi. Ngibuza ukuthi ingane unazo, athi no akanayo ingane, uhlala yedwa. Hhayi washintsha ukudla-ke epletini, zathi masiqeda ukudla wathi asiyogeza. Hawu kanjani? Athi hhayi angingesabi. Ageza wathi angilale naye, ngamlala khona lapho, sahamba futhi embhedeni kwayikho lonke ubusuku bonke. Ngahlala ngabona kuqhubeka iy'nsuku. Hayi bo, lo muntu lutho, lo muntu uyitika ngami nje, lo muntu uyitika ngami nje. Hawu umbuza ukuthi hawu manje ethempelini, athi hayi no relax, ngizokuyisa ethempelini, no ungajahi. Hhayi nami ngaqala ngaba nokusaba-ke manje ukuthi lo muntu kuhlamba akezokwenza into ethile ngami ekugcineni. Gcine ngumhlatshelo kuhlambe wento ethile yakhe. Kodwa but kuyona yona ngoba amakhadi akhe wangikhombisa yonke into. And futhi nginendlu engangenwa laphana. Angena khona yena njalo ngo-12 usukenza lokho asuka kwenza abuya azolala. Every njalo ngo-12 uyahamba. Mhlawumbe uthwele naye. Ukuyona lento Illuminati unanamakhadi abo wangikhombisa namabhayibheli akhona. Hhayi nami ngamtshela futhi engikwazi, hhayi impela sazwana. Hhayi manje ngicathi ngahlala 2 weeks lapha, ngabona ukuthi hhayi ngeke. Yazi ngihleli lo muntu nje ulokhu ethi angimudli. Njalo uhlala enda kuphekwa kuloya muzi. Njalo kudliwe ey'tolo, uyahamba ayothenga. Le mpahla nje phula ngayithengela uyena lo sisi lo naleli washi leli. Ngoba izinto anginazo kahle ingubo zokugqoka. Hhayi ngabona ukuthi ngingekho, ngicela ukubuyela emuva. Athi hawu sengibuyela emuva ngisizukuya ethempelini. Ngathi no ngiyafisa but manje ngibona isikhathi siyaqhubeka. Wathi hhayi no kusasa sohamba. Hhayi ngamlinda lala avuke ahambe. Kuthi ngosuku wakufasa sihambe ngalo wangabibikho usuku lonke. Ngaphuma kanzima lapha kuma-estate ngoba ungako ukuthi ngaze ngabanjwa ama-security khona laphana kuleya estate. Angazi ukuthi yini kodwa phakathi esentini ngoba ngavele ngeqa wayengekho, ngathi singeke ngoba ikhona vele imali yayisalile yayo-350 kuleya wayengigibeze ngayo. Ngathi ngeke ngiphinde emuva, ngagibela. Mangifika angibamba ama-security ngifuna ngamchazela lo sisi sonke istory. Lo bhuti uthi kwenze kanje ngamkhombisa nama-conversation efonini yami. Wayesethi umuntu i-security wathi lalela bhuti, wathi imoto yabantu abahlala la kuma-suburbs bathwele. Wathi yabona nje baningi abantu begileka, mhlawumbe umazi lo sisi ukuthi yini abeyiplanile. Wathi baningi begileka la, kakhulukazi abantu besifazane abasuka kuThekwini ko-Eastern Cape betholwa amadoda ama-Nigeria. Wathi abantu abahlala la mfowethu bathwele, izokuvumela ngoba isitori sakho siyasizwa, kodwa nje bekufaka ngabe sifonela amaphoyisa, kodwa ngoba isitori sakho siyasizwa sizokudedela uhambe. Wabuza ukuthi ngiyaphi, ngathi ngisuka kaMaphumulo. Bathi suka kude kanje. Bathi uhlala, bathi hhayi ngihlala emzini womuntu. Bathi ushiya umbuso, buko ushiya. Ngathi mina usizani ukuhlala emzini womuntu? Ngihlale loya muzi unomphela. Nami ngithi ngiyazama. Ngahamba-ke nhlanhla bangidedela, ngaphuma ngagibela ngaye e-Park Station, ngalinda ibhasi-ke. Amabhasi ashibhile avamise ukuba sebusuku. Ngalithola-ke inhlanhla leyo-ke ibhasi-ke lishibhile elabo-250 ngalezi i-Delta. Hhayi ngalikhokhela, ngagibela ngahamba, ngahlala nemali yokuthi ngibuye ngeze ngala. Hhayi ngeza ngala. Ngabuya inhliziyo yami ibuhlungu ukuthi ngithi ngiyazama akwenzeki. Mhlawumbe umuntu uzolala nawe nje. Kulezi inyanga ey'dluleke kunenyanga ekhona ku-Facebook, kodwa ngicathi ngizokutshela igama layo after amakhamera. Uyi-search ku-Facebook ulandele wonke amaphosti wayo, iseMpumalanga. Ngayithola ngabhala ngathola ngayifunda ngafunda and uyayazi but nalento ebengikuyona. Ngimthatha inamba yakhe ngimfonele, ngisho ukuthi ngosibanibani kanje ngaphambilini, ngamchazela nje sonke isitori sami, ngathenga i-airtime eningi ngamxoxela sonke isitori sami. Wasilalela, ngathi ukuthi ngaye ngaba ku-Satanic before. Ngake ngayijoyina before
ngakhishwa abazali kanje kanti umama ufuna ukusebenzisa mina futhi. Manje ngicindezela isithwalo sakhe, mina ngiqonywa kanye ngenyanga onyakeni. Ngiqonywa ngo-October, ngo-December yaphela lo nto. Mina nomuntu 3 years yenzeka lento nginotice. Mangathi ngithi ngiyashela nje manje kunje kunormal kanje, ngeke ngiqonye inhlobo. Ngizoze ngiqonye, ngiyazi njengami ukuqonywa ngo-October, ngo-December iyaphela lo nto. Nakhona iphela umuntu angaze ngimthinta, angaze ngimqabula, ngibazi ngimenze lutho. Why usuka sitanje? Anza? Why ungawenzi lokho ikhathi sitanje? Akavumi. Oh. Unoke ngitshela ukuthi uyangithanda, akavumi athi hey no, asilinde isikhathi kanjalo. 3 years yenzeka lento ngiyinotice. Hayi ngithi hayi ngeke. Athi ke lo baba bhuti njengamanje ngisempumalanga eNelspruit. Istory sakho ngiyasizwa and mina ngumuntu onozwelo. Wathi kodwa ke bhuti umuntu mina mangimnika into la ekhaya akayibuyisi. Angifihli ubungozi bakhona. Wathi mina bhuti umuntu ngimsiza nango 50 cent. Mina uyafika nesihlanu ngikwenza imali miliyoni ngehlanu. Wathi kukancane umoya enyangeni ungayikhiphi imali. Mina ngiyamsiza umuntu engenalutho, engenanothing. Hayi nami ngibe nethemba. Bese ngithi baba anginayo kodwa imali yokubuya. Asethi hayi kulungile. Ngithi hayi imali yokubuya ngifuna uqamba manga nginayo. Athi no. La ekhaya uphumelela emva kwama-hour amathathu mangiqede ngikwenza into ethile lo ntundla uma angisuke ngikwenza wona. Wayesethi ithwalo ngizokunika ngoba uxakekile uthi awunalutho, kodwa umuntu okwaziyo wena ukubamba ilahle liphelele ezandleni. Ngase ngithi baba ngoba ufihlile lutho ngicela ungitshele ithwalo engingathuza kuzona othi uyayikhipha mahala. Wathi ya nginazi ithwalo engikhipha mahala. Wathi sokuqala khona ithwalo engikhiphe esiyesidinga ukuthi udla amasimba akho zonke izinsuku. Kuba imfihlo yakho, uba very rich, uba nayo yonke into, kodwa amasimba akho kumele uwalahle, kumele uwadle ngoba meke waye etoilet azobuya ngomlomo then aphume nomphefumulo mase uyafa. Ithwalo sokuqala yibo esashisa. Ithwalo sokuqala lesi ngisikhipha mahala. Asingicabanga ukuthi uthini. Wayesethi nginesinye futhi esinye esibo 5 years enginika abafana bomgede ngizoba rich after 5 years uyaphela umnotho. Ithi esinye ithwalo lesi ngisikhipha mahala. Wasesithathu kunendlu la ekhaya eHindri la eMpumalanga ongena unqunu khona phakathi nginabafana bomgede. Bafike balale nawe bakulale imbobo yokubhosha iba ngangomlomo. Kodwa ngifuna umuntu okonesibindi nongakusabi ukufa. Isingithi jo mase ngithi lezi zontathu. Wathi nezinye ke zama contracts zikhona nginazo. Wathi nesinye enginaso, wathi ngineziba esinye futhi engisikhipha mahala ngiyakushadisa neMami Water. Mami Water umuntu wasemanzini oyinyoka. Ngiyahamba sokwenza ilata nawe mayise kuqomile uzophuma. Mephuma uzokuthatha kugoqe ayohlala nawe phansi kwamanzi lezo inyangana ezobe isuka kuyena. Kuyenzeka ahlale nawe phansi kwamanzi 2 years zonke. Then uma uphuma uzoba very rich, uzoba nazo zonke izinto ezinkulu ongeke ube nazo umuntu olula ongenalutho umuntu nje. Wathi esinye futhi lesi sithwalo mase wayesethi nginesenyoka ke futhi engisikhipha mahala esidinga ukuthi ke ilale nawe. Wathi futhi nginaso futhi nesamantombazane futhi ayibhuki adinga ukuthi. Wathi futhi nginanesikhwama engikunika sona esinemali engapheli ithwalo zonke, kodwa uma sezixaka kodwa lezi zinto yebo ubungozi buhambe bube khona ngobudedengu bakhe umuntu. Wayesethi esokugcina futhi edinga ukuthi ulale ebhokisini impilo yakho njalo nje uma ulala ebhokisini. Leli bhokisi uma usuvukile uyavala njalo livuka nemali. Yebo kunezinye izinto ke engingekwazi ukuthi ngikutshele zona ngoba ngisakutshele kufanga ngikutshele zona sengikwenzile yonke into. Wadecide ke ndoda ukuthi uyafika noma ngoba cause mina ngisebenza ngabantu abawu3 ngosuku. Angithatha abantu abaningi.
ngoba wathi niya enyangeni, wathi inyanga even ngisho inganamandla kangakanani ningaya nibe u-10 ningaya niba ngaka nisizakala nonke, kusizakala abantu abambalwa. Wathi ngakho mina ngisiza abantu abawu-3. Wathi lento mntana mfana nasesontweni yanikela nonke kodwa but kuzophumelela abantu abambalwa. Wayesethi ngiyakucela-ke ukuthi wenza njani. Ase ngithi ngoba angikwazi eMpumalanga, angazi futhi ngizofika nini and enye i-profit, yes, kodwa kona ngiyeza. Wayesethi ufike-ke ngathi ngizogibela eThekwini, wathi ngifike ngifuna amatekisi aya eNelspruit eMpumalanga, ngifike eNelspruit ngithatha e-Hazy View. Ase ngithi hayi kulungile, ayikho inkinga, gibele-ke nami. Hayi akufiki kumina ukuthi mhlawumbe umuntu uma ngenza into ethile mhlawumbe idlala ngami ngikidnapha yonke loo nto, akufiki ngoba ngixakekile vele. Hayi ngihambe afike ebusuku lapha khona eNelspruit. Uma ngifika ngathi ngihlale kwelinye igaraji, ngathi ngizohlala la kuze kuse lo baba ngizomthinta kusasa ekuseni. Kodwa ngimfonele ebusuku ngimtshela ukuthi ngifikile baba, kusho ukuthi sengoze ngithole kusasa. Wayesethi-ke lo baba kulungile, ayikho inkinga. Hayi ngihlale kuqhamuke enye insizwa laphana eyathi yakaveza isibongo. Yayisithi ngoba ngikhuluma naye, wayesethi hayi asambe zolala kwami then uvuke ekuseni uqhubeke nendlela yakho. Wamfethu akusizi ukuthi uqoqwa amakhaza la kanje. yes. Hayi wangithatha ngempela lo baba, hayi wahamba. Ngase ngithi-ke uma ngifona ukuqala-ke ukuhlupha kwefoni yami, uba le foni yomuntu le. Uma ngithi hayi ifoni yavele yanqaba ungena, ngimfonele lo muntu iyaringa icishe. Lo muntu uma efona back uma ngithi ngiyayibamba iyacisha ifoni. Hawu nayi ifoni, yazi lo muntu lona ngifuna kanjani ukumlontoni, ngimfuna kanje. Hey ngithi ngazama sasebenzisa ifoni yakhe-ke lo malume lo wakavisi. Uma ngiyisebenzisa hayi nayo ngeke, nayo yakhatha. Wayethi ngeke ndoda, kusho ukuthi unenkinga. Bengingazi ngoba akhombisi-ke futhi anabuhlali, bengingazi kanti ukhodlo laphana. Hayi afika athi hayi bafu ngeke, inkinga le, sebenzisa imizamo lo lokhu simzama iyanqaba, noma ethi ubuyela kuthina iyakhatha. Hayi ngabona ukuthi ngeke, ngahlala. Wayesethi mfowethu awukhuluma iqiniso, ubalo yakuyena ngoba mina kuyena ngithe ngiyakubhuti wami, ngaya phela ngimtshela iy'mfihlo zami. Wayesethi hayi ngeke mfowethu, kodwa akuyena ubhuti wakho lo yakuyena. Hawu nawe lo muntu lona uthini manje? Wathi mfowethu empeleni buyothwala wena, ubuyolanda into yokuphila lapha. Ngathi hayi mfowethu kunjalo, uqinisile. Wathi mfowethu ngicela singene ngale. Angena-ke esigodlweni sakhe, wafike wenza-ke washisa impepho, wenza washunqisa. Wayesethi mfowethu ubona impilo yakho inje, kuney'nwele zakho ezasetshe, empelweni uvaliwe ukuthi kungalungi lutho. Wathi nemali ayisahlali kuwena, le mali ogibela ngazo uyayiboleka, uzoyikhokha ngayo. Mase ngithi futhi ngixakekile, kuningi ngizama akwenzeki lutho. Athi futhi ngiyathanda ukukusiza kodwa ngabe ngidlala ngawo, anginawo amandla ami lokukusiza, kodwa ngoba lento le ifuna umuntu onamandla, o-strong. Wangigeza wathi nje ngiyakugeza nje ukuze ugculiseke nje nawe, kodwa nje ngiyazi ngeke izikusebenzele ngoba mfethu uvaliwe, uma wakho wakusebenzisa. And 2 isigcino la impilo yakhe yakhona mfethu, uzogcina uhlala lapha eThekwini emgwaqeni. Abantu bazokuvukela, wathi yabona abantu ohlala kubona bazokuvukela, then mase bekuvukelile labantu uzophelelwa indawo yokuhlala. Asengithi pho manje kwenziwa kanjani makunje? Wayesethi uma wakho kodwa oyizathu wena mfowethu unesibusiso, kwawukuze nje i-Illuminati lo mama nje njengoba wake waba kwi-Satanism. Angithi ngavuma athi yebo ngake ngaba. Wathi lo mama uyakwazi ukubona abantu abaneziphiwo vele. I-Illuminati isebenzisa isiphiwo sakho, so kwakusetshenziswa isiphiwo sakho, yiso leso wawuphakama ngaso. So uke wazama ukubuyela kuyona kwangenzeka. Ngathi yebo. Wathi ilezi zinto yikama wakho,
mfowethu ezikubalile. Ngathi yabo njengoba namanje ifoni wena ungathi unesilwane esihamba nawe. Yiso lesisebenzisa ifoni yakho. Uthi uma umfonela umuntu siyicishe, nomuntu mefoni muthi yayibamba siyicishe. Impho manje ngizokwenza ngoba bhuti nje inamba yakho mina ngayinika wena lo bhuti lo wakaveze kubonga. Wathi mfowethu thatha le namba le ukuzama ukukhuluma nalo muntu mhlambe khona usizo angazama ukusiza lona ngoba mfowethu uzophelela emgwaqeni and the time ngesikhathi wena njengoba ucindezeleka kanje uma wakho uyaphakama empeleni lapha wawuzofa. Kodwa ngesimo sokuthi waphunyuka vele inwele zakho zikubona. Inwele zakho zisetshenziwe ukuthi ugcine uphelele lapha emgwaqeni uzophelela khona futhi mfowethu. So thatha le namba zama ukuxhuma ubabekele sonke isitori sakho ungafihli lutho. Ase ngithi mfowethu kulungile lensizwa ke yangenzela umusa yanginika imali ngo900 athi mfowethu mina buyele emuva ubuzo ukube nje angitholanga ubuzo buyela ngani emuva. Ngoba wazi umuntu la eMpumalanga. Ngahamba ke ngihlungu nginjalo ngabuya ngeza ke la ngithe ngisahleli lapha ngoba bhuti lo muzi lo bengogade sengisukile manje kuona. Ngihleli kwenye indawo lezi inyangane ezidlule abantu basekhaya bayithola inamba bayifuna baze bayithola inamba kama ngidayiswa yibaphi yibo laba abayihlobo engafikela kubona ngoba uma uyathengana hayi yathengana futhi imali akasabi ukuyikhipha ngoba ngibona ukuthi bathengile bahamba bafuna inamba kamama walapha ekhaya bayifuna baze bayithola bamfonela basho ukuthi leyo ngane ikhohlakele kumanje nje njoba ingekho nje yahamba ibulela umuntu unesathane ezimo leyo ngane ugade ke nawe ngakubulala. Wayesethi mama ngoba lo mntwana ngihlalile naye unyaka usuze waphela yabo manje qala unyaka wesibili ehleli kwami angezwa lutho futhi angikhumbuli ukuthi untshontshile ngoba nomakhelwane bayangibhekela yena ngiyamthengela ukudla ahamba ozama abantu badlale ngayo. Athi kodwa ke sikutshela kona isigebengu sathane nzima uyokujika yokubulala leyo ngane ngelinye ilanga. Khuluma nje umkhulu wayo la phansi through indaba yayo. Ngavele ngathi wayesethi lo ntunja lo mama bani mntanami ngiyakuthanda kodwa angisho futhi ukuthi ngiyakulahla ngikulahlile kodwa nje kuzomela usuke la ngoba thu lento njengobula ihlobo zakho vele ziyakwazi ukubona ukuthi la ngeke ukwazi ukuhlala kahle ucashelene nabantu uzohlala kanje ungeke ukhululeke phela manje. Lo sisi ke wangenzela kumusa ugogo wangikhulumela nodadewabo wathi mfowethu ngicela dadewethu ungigcinele ngane isikhashana nayo ibisazama ukuthola usizo ngoba icakekile ngoba yabona nje hayi konke ukuthi ngiyakuzama yakulunga ngisazi manje mina manje muzo uma ufuna ukwenzakaleni ngawo ufunani ufuna ukusebenzisa wena noma ufuna ugcina ushonile ufunani ngoba insizwa yale yathi mina kwakufanele ngibulawe galela langa ngivalele lapha kodwa ngesimo sokuthi ngaphunyuka kwase kusetshenziswa zona inwele zami so into esizokwenzeka manje ngizogcina ngiphelela lapha emgwaqeni labantu bawuhamba hambe bangivukele ngoba nginezinto abayisebenzisayo mina kunento ela kumina ngoba waze washo wathi bhuti kunjalo ngoba kuhlala kube nento elala nami futhi yithi ngiyavuka ngimanzi la athi isilwane sikama wakho le wathi ngakho ngoba uma even umyeni wakhe uzwa ngaye umethe ukuthi umyeni wakhe uyathoba umethe ukuthi umyeni wakhe uyathoba umethe ukuthi umyeni wakhe uyathoba ubuhlungu ngoba impilo yami yacindezeleka iyaphela phambi kwami ngoku ubuhlungu ngoba imina ngedwa ekhaya ikhona ezinye ingane ekhaya kuma the right bayayithanda ayinankinga bahleli ezamantombazana yimi ngedwa lo yinkinga ngoba uma wazi walikhipha igama lokuthi akangizali mhlawumbe uzoyibuza ukuthi umndeni wakababa uphi wona umndeni wakababa ukhona uhlala khona nje la ngoba mhlawumbe ubaba kuyenzeka ngimbone nakhona la kumoli uyafika ubaba mfowethu naye ukuthi ithombe zakhe angiphethe bengizokukhombisa naye right empilweni right empilweni akaza sinake nje sukela sibancane ngoba ukukhula kwethu sikhulisa uba umkhulu ozala ubaba ngoba naye the mangivukela umndeni ngiya kuyena
wayesethi mntanami mina nginikhulisile ubaba wena engafuni ukunondla qedile nami wami umsebenzi ngeke ngilonto nje namadoda amadala nibadala manje zamani impilo nibone ukuthi nenza njani wathi yabo nje ubaba enizalile nigcwele umhlaba wonke enganinakile ubaba bhuti uhlala la ezimbali uphethe la unabantu bakhe la ongenzeka naye mhlawumbe uthwele mhlawumbe uma wakho lento yokuthwala wayithola wayibona kuyena yabona ukuthi ubaba uthwele angizokusho ngoba nginofakazi obugcwele futhi nginezinto engayibona ngaprove ukuthi ubaba uthwele ngaze ngasuka kuyena ubaba ngihlalile naye futhi kodwa ngisabile ukuhlala naye ngoba ngabona ngoba basho lwaba bathi uzalwa abantu abathwele bodwa ubhlungu ngoba ubaba njalo ulala nabantu besifazane mase yabaphoqa ukuthi bakhiphe izisu njalo lala nabantu besifazane yabaphoqa ukuthi bakhiphe izisu okubuhlungu lengane iphupha yimina njalo alipheli isonto mina ngayiphuphanga ngiphupha ngikhalelwa yingane yabo ukushuthi yizo lengane lezi ayisebenzisayo nayo ubaba urich mfowethu ubaba urich ngaphezulu kama urich ubaba lokho kwangempela urich ubaba kodwa nakanandabe hayi nami zonke izingane zakhe sibaningi mhlawumbe isithwala sakhe sithi ingane abanandaba nazo kusho ukuthi ngiyacabanga nami ngathi ngeke ngilokhu ngilandela umuntu ngimbone ukuthi akana ngoba bengihlala kwakhe engafuni ukungisiza ngalokho ngimtshela ukuthi baba nami nginesasa nami nginezinto engifuna ukuzenza ngabuye ngabona ukuthi into yakhe imihamba ifuna mina njengoba ngihlele eduze kwakhe zonke izingane zakhe ayikho ingane yakhe eseduze kwakhe mina ngiseduze kwakhe athi ngeke uhlale kwakhe nini uma wakhe eseqala lenkinga lezo ngoba ngihlalile kwakhe ubaba ngoba ukusuka kwami ngisuka kubaba ngasuka kubaba ngako umakhelwane le ngoba ethema ngiyeke isikole ngahlala nobaba ngihlala ehlamba 4 months nobaba ezimbali impela ngabuya ngoba nasemhlanga futhi ubaba nawo futhi umuzi nawo akayihluphi akayicaki noma even if ngikhuluma naye hayi ubaba and umkhuluma naye uyathembisa uzothemba ukuthi uzoyenza lonto lutho ngeke ayenza naye ubhlungu ngoba yimini umuntu ocindezelayo kodwa ke yena noma engenazi yona sengaba nithi ngambeka icala lokuthi akaza sondla sizisaba bangaka kodwa nje impilo yami yaphela izophelela emgwaqeni true ma ebhlungu lento ngoba yonke into engithi ngiyayizama ngoba abantu ubhuti ngibahambile abekho abanye abantu ngibahambile ngisebenzisa imali kunzima ngithole lo mali ngihambe ngomuntu ngifike ngasizakala kodwa abanye basizakala mina ngifike ngasizakala manje ngisazi ngenze njani angisazi ngempela ngenze njani and mawasho kahle wathi uyohlupheka uzufe wathi uphelele emgwaqeni imessage yakhe ugcina isendela mina efonini yami ngoba even inamba yabo nginayo inamba yakhe la kodwa nje ngoba ngiye ngathi ngifuna nje ngithatha ukukhuluma nawe ngiye ngathi bengifuna ukumfonela ngirecord ngoba le phone ya record ngimbuza ukuthi yini le ngake ngamdlela yona yini le yakhe engamdlela yona umuzi ukuthi uzothini ayingeni ifoni yakhe mangimfonela mina kodwa yena uyakwazi ukuthi angithole akufanele uyakwazi ungifonela ngithole ufunani angibuza impilo akubuza ukuthi usaphila yini kwesinye isikhathi ke vele indawo engikuyona ina network ngiyangibona ukuthi uzamile ukungifonela ngoba bengiye ngathi ngifuna ukumfonela ngimbuze imrecord ngizwe ukuthi ma yini le engake ngakudlela yona yini ngoba lezi ezinye ingane udadewethu ezalwa nayo ubaba akanankinga nayo uhleli naye yimini umuntu othole kanzima nami ngaze ngakhetha ukwamukela ukuthi nje kushuthi mina nginamali izingane emhlanga uhlala nazo emhlanga ziyasebenza zafunda ingane ingaphansi kwami ziyafunda uzifune khona ibiza phela funda inkolo eneyibuza impela yimini umuntu othole kanzima yimini umuntu ocindezelekayo empilweni ngoba futhi ngizwile ithangi ngizwile ukuthi ukhulu wami udlulile emhlabeni ngathi noma ngabe ukhulu bengithanda ukumbeka bengengikwazi ngoba
azizwene noma mabe ngibona ngazi bazongenzani. Vele uyi-wanted kahle. Angizwanga. Ngithi vele uyi-wanted. Yabo kwaye noma ngiyamsaba futhi angisamethemba ngiboni nophinde ngimthembe ingakho ngikhetha ukuthi ngisuke eduze kwabo angisabadingi empilweni yami ngoba akuselula ukuthi umthembe umuntu wakwakuthengela iy'nkabi washaba ekho Manje la emlomeni ngibona ngathi umlomo wakho ukhuluma ngendlela awulimalanga. ngangivuvukele la shawe ngidunze esibhamu shawa yibona laba bantu bangibulala laba bantu ngenduku. Lo thisha lona owakufaka kulento le Satanism. Naye ngizamile ukumfuna usaphuma ke lesa sikole. Okay. Ngizamile ukumfuna khona umunye umama wangala obenayo inamba yakhe naye ubedaneza kuthina azofuna usizo. Naye ngizamile ukumthola yebo ngamthola yena wathi but ayisasebenzi inamba leya nayo ngoba ngayithatha inamba yathisha ayifonela ayisasebenzi kusho ukuthi usasebenzisa enye inamba. Manje ngiyibona insizwa lezi ukuthi hey le insizwa sezikude kanje nempilo. Yasho ukuthi okay. Njalo umuntu obukayo kwale video le ngiyamsho khona ke ngazokufunda ngezinto ezenzakalayo kade la angazi understand nami okuningi ngi-understand. Wena bufuna ukusiza kanjani? Ngifuna ukuyibuza nje lo mbuzo ngibele ngibe straight to the point ukuze nomuntu obukayo alalele ayezwe ukuthi kahle kahle usizo oludingayo luphi. Kuba nje usizo engilidingayo kubalandeli bakho nabathandi bakho angathi bangangisiza bengitholela umuntu ozonginika into yokuphila ngoba ngifuna ukuhlabekisa umali lo wathi ngohlupheka ngizikini. Okay. Usafuna wena buyela back ile nto leya ye-Illuminati noma yokuthi uthwaleke nawe ke. Futhi kahle kahle manje sekuzothwala ingane, kuthwala umama, kuthwala ubaba. Kodwa yebo kona ngiyazi ukuthi ngoba angisathandi nami ngoba ubhlungu ngibuzwile. Yes. Angisathandi even ngisho kuthiwa kuvela umuntu othi uyangithwalisa. Angithandi ukuthi kube ithwala esihlukumeza umunye umuntu. Okay. Ngaba ithwala kuphela esizoqondana nami. Iye ngokuthi mangawukuthi iye ngokuthi kungathiktreziseka abanye abantu kuwukuthwala edingo esizolwa nami mangawukuthi khona engasakwenzi kahle. Okay. Ngoba kubuhlungu utshela ukuthi uyohlupheka uzufe kuthiwa ngeke uzube yilutho manje awuyicabanga le ukuthi ufusa leli joka lelo maka kuthwesela lisuke ube umuntu onormal. Kona ngaba umuntu onormal kodwa but ngisazophinde ngisebenzele abantu abantu badlalile ngami. Abantu badlalile ngami kodwa ngifuna uqamba amanga namanje kunezimali ezisahleli kubantu engakhokhiwe. Mangathola umuntu nje kube khona othi ungaba nalo usizo lokuthi angisize ngithola into yokuphila nami ngibe right and futhi impilo yami mangathi uyalunga ngahamba le KZN. Ngingahamba nje ngiyohlala kwenye indawo ngoba akusabi ukuthwala wena. Usubona konke empilweni akusabi ukuthwala. Angisabi ngoba ngibone konke ngiyenzile izinto eziningi ngoba nama retards besiwenza yabona mfethu uma kuduma izulu ukuduma kwezulu akusiyinto kaNkulunkulu. Okay. Ngiyangivulela lokho ukwazi ukuduma kwezulu akusiyinto kaNkulunkulu kuyinto yeSatanism. Uma kuduma izulu thina uma silele ngale kunama rituals esiwenzayo esex ukuthi silalane sodwa. Njalo uma kuduma izulu njengokuthi makuzoduma la eThekwini bonke abantu abakwi-satanic la eThekwini bazokwenza i-ritual ye-sex. Ukuduma kuyona into kaNkulunkulu kuyinto yeSatanism. Usho ukuthi la eThekwini kunabantu esibaziyo abalento le ayinqwaba bhuti ngisho abacule inqwaba. Usuke benzelana benzela ukuthi badume bafamous imali yonke lonto ayibaningi futhi engibaziyo nabafundisi imbala engakukhombisa ngithi lo yabona ngoba even ngisho nakubafundisi ebengibahamba ngifuna ukusizakala eThekwini ngoba begcwele kanje abafundisi eThekwini ayinqwaba futhi abanye bengiyithele inkonzweni zabo engibazi ngale bakubona manje ngoba basakubona phela abantu basuke bebaningi. Ngoba nami ngivele ngibone ukuthi ayikho lento isebenza imali lo vele ngiphume ngayo ngoba ngiyazi isebenza imali vele nje vele ngeke azangisize
ngoba vele lento ayenza kubantu into nami ebengiyenza kubanye abantu. But why ungayikena umtshela ukuthi akufake ukubusela egemini? Kunzima nje uba laba befundisi bahlale begadiwe. Mawuthi siyavinjwa. Uyayibona leyo nto leyo ngisuke ngiyinqena ukuthi uzothi bakuvimbe uyayibona ngoba phela bayagadwa labantu ngoba banemali. No, mfethu ngikuzwile njengamanje kuphela i-hour sixoxa le ndaba le. Imibuzo eminingi ayisazofika enye. Yebo. Yo. Akunzima Ngithole kanzima futhi angifuni uqamba mama. Futhi wena umuntu osifazana umazi. Umuntu wesifazane bengimazi. Ugcina ngalo yasisi uya. Ngigcine ngalo yasisi lo. Esentini. Yebo kodwa nje bengilala nabo isikhathi ngikulento ngenza lento izingane esikoleni. Umncane nawe? Yebo kuyimfihlo yami nayo lo ngane itsho ukuthi iphelela la kuthini. Nalento. Lapha esikoleni ngizofika ngishumayela bengishumayela futhi nami. Futhi kahle abantu abashumayelayo akufanele bathembe kakhulu. Hayi ungabathembi kakhulu abantu abashumayelayo. Bavela njengoJesu noNkulunkulu kanti cha bahamba laphana kwethu kulento eSatanism kunama level ukuthi manje usuku level kaba manje ngoba imoto yabo bayiqhathanisa noJesu and imoto yalabo befundisi ebesinabo kuleyanto bayadlwengulana bayabulala baphuza igazi ngoba kunezifungo ezinzima abasuke bezenzile ngale ukuze bethole lamandla labo basebenzise igama lika Jesu kusetshenziswe igama lika Jesu yilo lele kufihlwa ngalo amahlazo enzeka ebumnyameni. Okay ngifuna ukwazi ukuthi sewona udumile eNanda bayakwazi bayangazi waziwa ngumuntu onjani eNanda bengaziwa njengomuntu onosizo okhuleka ngumprofeti ngumprofeti yonke indawo ha umprofeti yonke indawo ha umprofeti mhlambe nje kuma comment bakhona bazoba nakho ukuthi hawu kodwa kuyena lo muntu lo esicabanga ukuthi okay kuma comment ngiyacela if ucabanga ukuthi uyena ungambizi ngegama ungasho ukuthi uyamazi but ungawusumbiza ngegama phela egcina usuku iphepha sokumfihla isingephiki masuzomusho wena uthi hayibo usandile lo hayibo usibusiso lo ungamushi igama lakho but isho ngabe umazi yebo ekhaya abantu bebefika ngoba nasekhaya abantu bebengasayithandi ukuthi kahle lento kulokho kufika abantu bezofuna usizo kumina bengishiyela imali engaka esinomoya phakathi ngiyayibona nje leyo nto. Okay no mfethu ngiyabonga ngesikhathi sakho ngizobona ukuthi ngisiza ngafuqa amanga indaba ye-tolerant angiyisupport yabo isizathu sibe sicaca esokuthi umuntu masethwele kuba khona izinto ezimphoqa ukuthi ahlukumeze abanye for example yabo baba wakho ukuthi uthwele kodwa manje akasakunaka wena hayi ngoba nakho engathanda ukunaka izinto ayifunga uthi anginaka nawe mhlawumbe ngoyilanga ogcina sekwenzana usungasamnaki ingane zakho but ukhona ucela usizo sizozwa ukuthi ukhona nizoba willing ukusiza mhlawumbe abanye bathi waza isonto ethile sikuthandazele mhlawumbe uthi uyafika uthi hawo lo mfundisi nje ngiyamazi mina la phezulu naye umfundisi la akasho ukuthi yena akuthandazela ube right ngoba mhlambe uthi naye uzokubona manje noma uzokuzwa ngomoya ocha ngiyela umuntu lo but ke ngicela abangazi ukusiza basize noma ngayiphi indlela ongasiza ngayo uzinsizakala ngoba impela kunzima mangazi ngizofika ngihamba wesikhathi ngoba phela ngoba nami ngihleli lapha ngihleli nomphela yabona angihleli nomphela mhlawumbe ufuna ukugadela umuzi othambele yimi ngiphesheya mina nginomuzi wami ohlele endawo ethile umuntu ozongigadela wona mfowethu akawugada umuzi futhi akahluphi hayi hlo yabo if wena mhlawumbe usuna nenkampani ufuna uzosebenza uzomholela ke lesithama hayi laba abangamholeli umfowethu ukhona ngasebenza ngithi yebo impilo yakhe shade anginankinga nokusebenza anginankinga ube right na ugqoke kahle ube right yebo okay abantu bazwile mfethu bazosithinta ngocingo ukuthinta ama comment email khona escreenini inamba ikhona escreenini bafone siyabonga kakhulu ngivale video le ngoba sisishaya hour lonke phela manje. I'll see you next time. Stay blessed.